Andresa iqala unginyanyisa ngempela lento yakho. Ngoba kuningi basangikufonela awubambi ifoni. Onoma usafuna ukukhuluma nami. Ngicela ungifonele mawuthola le miss call. Indaba erumini lami Malik. Ufunani? Yazi izolo bengilongigoqoza kungalaleki. Lo ngicabanga ukuthi konje umhlaba usuke unfair kanjani. Into engichaza ukisho ke ukuthi sekunamaviki amabili lensizwe ibuyile la. Kanti ke futhi ayikazi izizokubona. Nawe ke lapho lokho ezama ucingweni awuyitholi. Mina ke angijabule ukubona inkosazana enhle njengawe lokho iphethwe istress. Malik yaza anginaso nje isikhathi imudi yalento yakho. Angijabule into engikhuluma ngayo. Ngithebo. Usunolako oluningi. Kanti futhi notswayo oluningi. Mina ngajabula ukuthi ngikwehlisa istress nalolutswayo nje. Angeke senze kakhulu ngizothi nje kancane lapho nalapho 1 2 wehle nje stress kanti ke bese emva kwalapho uzoba free. Kwakhona uyacabanga before uvule lo mlomo wakho ngasini. Come on Lerato man. Masikhuluma iqiniso alikho ijongo elingahamba inyanga yonke lephesheya. Emva kwalokho lingabuyi lizobuza ukuthi intombi yakhe i-right noma kwenzakalani ngayo. Mina ngicabanga ukuthi uEndrew mhlambe sewafa noma ini Malik. Mhlambe sewayitholela isimomondi yaseDubai wasithatha weza nasola eMzansi. Ngangazi. Lalela ukuthi wena awukwazi ukuvala uzipho ebhlukwe lakho. Lokho akusho ukuthi yonke indoda la emhlabeni njengawe. Mina ngikwazi ukuthi iboyfriend yami ibheke mina kuphela. Futhi okunye ngicela ukuthi ngesinye isikhathi mawucabanga ungena la eroomini lami unokhe. Malika ngiyena umoya wale ifebe zakho mina yazo. Okay fine. Niyazi ukuthi awungena indaba yami. Niyazi ukuthi awufuni ukukhuluma nami futhi awunendaba nami. Kodwa ke kunodaba olubalekile ngathanda ukuthi sikhulume ngalo lomkhathazayo. Ngilalela. Kahle. Ngicabanga ukuthi uyikhansele yonke lento eblind date yenzela umngane wami. Angimbona kulungile. Ngibona ngathi yonke lento izoba i-disaster. Disaster. Qinisile yazi. Yeah, ngiserious. Angibona ukuthi kulungile ukungena othandweni lwamuntu. Ukhuluma ngani Malik? Yazi ukuthi mina ngiyada ukukhuluma noBK manje. Enumjida uthi he cannot wait ukuhlangana nomnganami. Yazi udingani unaka indaba zakho. Uphume indabeni zabantu. Okay. Cela ungitshela ukuthi ubani nentombazana. Eyapi? Engabe singile? Kanti futhi indaba efuna umuntu manje. Igama lakho uThobeka. Okunye awuhlanganisi lutho nakho. Okay. Ngicela ukuthi mina ngidibane nayo le ntombazana eqala. Ukuthi ngibone ukuthi intombazana enjani. Mhlambe nje sithola intombazana wrong. Ezobuya futhi izolimaza ubafu. Kanti uyamazi ukuthi ubafu umuntu sensitive. Malik, uBK nguye oze kimi. Kwazi ngicela ukuthi ngimsize athole umuntu esifazane oright. Angithi ngoba ke naye uyilungile bakithi ngavuma. But awuye ukuzonda, jabulela umngane wakho. Angizondi lutho mina la. Ukuthi ngizama ukwenza ukulungiswa for ubafu. Uyazi ukuthi kwenzakalani ngothando lwakhe laqala. Kanti ke futhi umjolo uyanyisa la ngaphandle. Yazi bengazi ukuthi ama prostitutes afana nawe ayanyisa umjolo. Kodwa ke yabo masuqedile ungeza kimi masufuna nje ukuba umuntu wesilisa nomuntu oyedwa empilweni yakhe. Ngizokusiza mina.
Futhi senzo right.